Sisikeleli Afrika malupa Yesu tumolwa yo Sisikeleli Yini sekwenze njani manje? Angithi ngiyabalungiselela njengoba bengena nje ukuthi Ayikaqali ngisho uqala igame wena usubhizi usuwenza izinto engazazi. Bazodinga umthandazo wethu mina meyazi bafana. Yabona ngathi bafana idinga noma uluphi uhlobo lomthandazo ngoba njengoba kunje. Sebacula. Sisikeleli Afrika. Usho le mthandazo isawongena ngempela phezulu ezulwini mangabe ubhizi kanje. Usho ngani? No ukhabalasa manje akusazwa kalutho nje kusekuphithiphithi. Ikuphini futhi manje. Imbongolo ebiyenze njani? Ibikhala engazuthi kulezi ndawo yazi ngasinyale ekamereni nogogo. Kiswa kukhabalasa imbongolo kabuhlungu kabi ishonephi? Hey, look. Yabo babacula labantu. Doma lakho. Okay. Wena ndlobhimba kanje. Khabalasa ngathi imbongolo. Wena. No. Mina ngeke ngize ngivuma ukuthi unkosikelele enziwe kanje. Angathini isontonga uma engavumi unkosikelele kwenziwa kanje ngayo. Yes, Buthemba mkhosi. Ela Lalela. Mama ucula unkosikelele oqala nje musu ubamba uqala. Number 2 isandla saka right enhlizweni inhliziyo la. But baba. You right ka left inhliziyo ihlala ka left. Yeah. So left ehliziyo left ubeke phansi. Emva kwaloko bese ubamba inhliziyo straight. Inhliziyo. Ubambe yona inhliziyo. Yeah. Bese uma kanje na ke bho. Masumi kanje noma ngadlula impukane noma ngadlula isitimela noma ngagitshelwa ibhano unganyakaza. Bese uthi Nkosi sikeleli Afrika. Maluphakanyisa udumo lwayo. Hayi. Ngiyazama baniyeka ngiyazama. Themba, awusho sina sami sibaya kanjani? Lasi daba ngathi ihlaba zulu andaba sithi. Hawu, Buthemba ukusibuka nje bekunani. Ibhola. Ubheke labantu mani. Themba sawulungisa inwele yeso. Kulungile inwele ezinhle mani buya. Sithe kanjani inwele zathu zinjena Buthemba? Awaphinda futhi. Uyazi mfethu ushabalala uyikulibheki pha amapani. Themba, usakhumbula into ne-delivering expectile? Kwathi kancane buyi-delivering ibhekile ukuthi bafana ikorigola. Ikore. Hayi ungawila ngacosho yinkuku bantu. Themba. Labantu basesitolo bazofika noma yini sukela manje asithandwa sami. Balethele yavasi enkulu bekade ngiyi-odile. Ngicela ukuthi mangabe befika ubasayinele bese uyibeka la iduzane ngizobe ngiyithatha masibuyeso. Kulungile amantombazane siyabonga. Ngicela nihambeke manje. Thank you siyabonga nenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Nibahle good nice very good hambani mantombazane siyabonga. Imbokodo kumnandi konke naseSharpeville nenza umsebenzi omkhulu hambani mantombazane. Siyabona usifika. Obheke umuntu indaba angathathi ibhekisi bakubamngidla lapho. Hayi ngeke ngidle mina wami ufuna iqala bakore qala. Uyodla kudala mfana bosha u2010 kuphela abangeke baze bakore ubamba koze World Cup. Yes Matos. No mhlobo. Ngihamba kanjani la? Hayi bafu. Yini into bhedala? Bafu indawo yami. Suka. Uthi bheda pho. Manje webafawusha. Ibhayisekile landela ungena nalo manje. Yazi ngixabanisa nobuyo wena. Bafo, bhayisekile lami ngisebenza ngalo deliver ngale post le. Manje ungena nalo endlini uthi asenze njani? Awukahle bafo. Uma uthi bantshotsha lemnyango uzolikhokha. Mehla la endlini. Hayi awukahle baba uthi ngiphumule kancane. Dube wena ufuna umsebenzi nje. Yabo ngiqinisile. Hey, khathele kabi. Nje ungibona ngizela. Safuna nje ukuthi ngihlala kancane. Hey bafo. Yabo nje amajaqa abaqala la ehla njalo. Hey, kade kagcina lebhayisekile. Lungile bafo. Yini manje njani? Nalo juka jika TV. Mas ich. Bafo lo manje. Yes. Awe. Sanibona bafowethu. Ya. Ngilethi isithombe la sika Mrs Vilakazi. Hayibo.
Hayi wena. No mhlobo wami we. Indoda enqunu. Bafa. Kwenzakalani ngonkosikazi wakho? Ha? Yabona amadoda inkomba ke lokuthi bafana ngeke iziwini. Iyasinda lento. Manje ngizocela ukuyibeka lana ningisayinele ngichubeke ngomsebenzi wami. Hayi awukahle wena ho. Hey. La ungazoletha indoda enqunu kanje. Ngiyakwazi uba nqunu mangifuna la emzini wami. Mrs Vilakazi uhlala la. Uma ehlala lana bengicela ungisayinele la. Hey ngize kuyenze ke wonke mina. Khona la. Bengibheka lento ngempela ngathi inkosikazi wakho impela ufuna umuntu ongqondo. Yebo. Amadoda angcono asizameni ukuyivala noma ngamaphepha noma ngendwangu. Oh lihlekisa ngami. Cha bafa. Sayina bafa. Usho ukuthi manje fanele ngisayini la. Khona la. Yazi ubuya impela ngimazi ukuthi unje. Amabhadi wodwa nje. Ngiyabonga. Weba. Yazi mina mangazi ngempela bafa ubuya ngazi ungenweni manje ngilethela amadoda anqunu. Yazi bafa. Bengibheka lento. Unkosikazi wakho khonta afuna ukuyikhuluma la. Yabo? Yabo nje leyo letha abantu abanqunu kanje. Mbize mfethu nihlale phansi nisolve lento. Ayikho into edlula le. Usuyibeka kanje. Hayi ngempela mfethu. Yabona futhi lento bafa. Ayiphume la. Izosibuka amahloni odwa la. Soqoshwa abantu, sohlekwa abantu la. Iphumiye. Ihambe ekamereni. Hayi boye ungayisho lento le ayizoya ekamereni lami ngeke ihlale la ilanja ngifune etoilet ngifune ekitchen kumele iphume la endlini. Enibabheka ukuthi badangele kanjani webantu. Enikahleni. Senzena njengako njalo ukuhlula kwebafana inkosi ngathi ubhubha komhlaba. Okay, mosho imina ngokuthi ngicule. Ibo. Yini ke manje le? Cela ungayithini leyo. Ungayithini. Webra Steve. Akuyona indawo yokupaka uyezwa le. Umuzi wami. Bakwethu ngiyacela. Cela nimiye kubafo alala ukhathele. Bafade shove ibhayisikili iminyonke nebafana idliwe la. Ngeke. Umuntu ayokhumula nama high cocks. Mawinisi. Asana. Ukulungile gogo, asemsekamereni. Wethemba ukuthi bafana idliwe akuhlangene nami lokho. Ya phela usho kahle angithi ngoba vele ngiyibhole. Yindaba. Lalela. Le ndoda kade uyiodile bayidilivile. Indoda? Awusho kubahlangene nayo lo ndoda nakho bekhaya. Hayi mina kaze ngikhuluma ngamadoda. Indoda evela phi yona? Uthi ngiyayibona. Ngeke phela ihlazo le. Gogo, ukuthi mbozelani? Ayichana. Kwenze njani? Yini ke manje le? Buka sisindoda enqunu, bukela. Uyabona buyi iyo lento eyenza ukuthi uThemba dinwe kanjiyani. Wena uode indoda enqunu emzini kaThemba. Hayi ngeke. Kodwa akuyona into bekade ngikhuluma ngayo mina lena. Kodwa mina ngiyayithanda yazi, iyangichaza. Yazi ukuthini? Ngizoyiphindisela emuva mina. Mina bekade ngiode ivasi, hayi indoda enqunu. Hayi gogo, usisibuya ngicela uyiyeke ihlale le ndlu, mina ngiyayithanda ihlale. Ini? Hayi la ekhaya. Hayi la igamelo ndala. Iyangichaza kodwa mina. Ngizobafonela bazoyilanda, ayikho phela lena. Lalelani. Enimfunela enye indawo. Hayi la. Goalkeeper. Hey, ngabe ngicela ukuba ngiculanga, hey. Sokulela uculileyo bongo sekulate. Hey, inkosi siyongixolela. Awufanele uzame mfethu uthi. Ngokuzayo uma ucula ngalonga ubanga umsindo khona imizwayo imthandazo yakhe yozwakala izulwini. Yazi mlungu wami into esingicabele ngizoyenza. Ngizozila ukudla. Ngingadli. Luthu. Lo ngithandazeli bafana iziwini. Wena uzile ukudla wena. Ubani mlungu wami onesikhathi sokufuquza ukudla 2010 ususemnyango. Ufuquza ukudla ebhongo inombani ufuna ukuthi ufike u2010 abe ephila kodwa kumele kudle ukudla okunomsoco. Yini indaba so2010 webhongo? Awe la kangongithenga lo bheya babili. Duba yabona lento bafana ngicoba amandla nginqena ukwenza ngisho hey Lalela la. Awuyeke lento yakho. Njalo lokumbiza ngodubu. Yabona 2010 uthi ufike ngobe sengiqedile ngako. Bamba ke sibhaxo ngazo usibona. Webaba. Uyaqhubeka nale ndawo yakho ukuthi uloku ubhizi uphuzana notshwala noma usemsebenzini. Nawe nje uyibona le nqoli la ayufaka upetrol. Imini efanele ngifaka upetrol ukuze ngishayele kahle. Hayi bo Steve.
1 uphuza utshwala semsebenzini 2 uphuza utshwala usazoshayela uzobola undosi wena hey ngalo ngitshela ngalo mabhiza lemihelane yakhe mina ngiphuza unominini mengifuna ukuphuza ingakho uhlala lahlekelwa umsebenzi uDube azukuthini incona asivumelane mawufuna ngiyokuthenga lo beer ngiboleka ibhayisikile leli Dalo akunankinga mawuthi ngeke kuloko hamba lendlela zakho wamadoda lalelani lana yeli bhayisikile lomsebenzi anisebenziseni ingqondo bafini bafo awukahle lokubhizi lokungiyala engathi ngingane encane awusuku ungekho lama ngijahwa izinja nginyuka imigwaqo ngishona phezulu ngishona le sudlala ngami bonke ama ukuthenga lo beer hayi baba usawufuna lo msebenzi bafo ngiyakutshela nje ukuthi mina lalela ubheka ubhiya ubandayo uyafuna noshintshwana okay shesha ke bonke uzoza nobandayo banda qa umtshela ngayithathe le mali engiyikoletayo yazi okay shesha bonke bakwethu kade ningilindisile ngicela ngithumele umuntu azolanda lesithombe angilethele ivasi yami bekade ngiodile ave enesikhwele umkhwenyana wami ake kuthi uyafika ke uyayiphahlaza ubani ozoyikhokhela okay ngicela nimthumele njengamanje ke okay hey ngiyajabula man ngizwa mangabe ukhuluma engathi hotel wrong leli kade belideliver awu kodwa nawe Themba avunesikhwele uzokani ho ngathi abantu belethu indoda enqunu emzini wami besuthi ubukile esikhwele Themba akuyona indoda ephilayo leya yinto hayi kodwa yona noma ngabanqunu mina ngishivala nje ize noma ngiqobile ubani wena uhamba wedwa nje ubani oyihanki phansi bamnandi uyishiya kude le Bakokho. Yazi anene khonto engayiboni kahle ngalezi zinto engigqokisa uFrank. Uthini kenze njani? Hawu mawinisa ubonini. Ayihambisani imbali buka lona lokho hambisani. Ayihambisani? Athi ngimzame ngaleli vest. Oh, uyabona ke nje usuwenze nje. Ngikhombisa usemncane nonodoli bakho. Wawenze nje bakhumulo bagqokisa enhlosweni ungazi ukuthi wenzani. Wabona ke manje impela awu babethi ehe. Kenze njani? Ladies. Nginiphathele indaba ezimnandi. Abantu basesitolo bangafika noma yini bazolanda lo doti wabo. Buyi. Akuwona udoti lo. uFrank lo. uFrank. Ini? Ngimqambe igama sisibuye ngathi uFrank. Mzala, ngikutshele kahle ngathi ungasondelani nalento ngoba ngisazoyiphindisela esitolo. Sisibuya kuyona lento. Kulungileke bafethu, ngicela ningibambisa yena simsengaleke. Oh, usho simbambe. Kudluka mzala? Imake mzala, ngeke ngikwazi Mzala kudluka. Ima mzala. Mzala kudluka ngifuna iqhaza. Akenimeni kancane nizongithola ngale mina. Yebo. Ngicela ungahamba bandla please. Yini kwenze njani? Ukuthi manje kusekwenzeka inkinga encane la kwaba neproblem ukuthi uFrank waphuma ingalo. Kodwa mzala yini manje? Ngiyaxolisa bengithi mina ngizama ukumgqokisa. Hey kodwa mawulisa kodwa manje inkani kade ngikutshela ukuthi awuyeke lokhu ubhucungana nalento manje obheke nje ukhede lembuzo uzoyiphendula manje ngithe awuyeke lokhu brushana nalento Kaka kuyona lento lena uFrank lona. Kodwa mzala ubuze umgqokise nje kwenze njani? Bengithi ngizama ukubona ukuthi ngisanalo italent kwi-fashion. Kulungile ngicela sithathe nento sesizangala. Mhlawumbe kuzoba khona umzamo owenzakalayo. lalelani ake simeni kancane uThemba mhlawumbe ngasasizame ngalento ukuthi ngasikwenze njani Hayi bo uzombamba njalo sisibuya. Kubula mzala sihambe. Uma kukhona umnyango. Phuma qala mzala. No, phuma wena mzala. Phuma qala mzala. Mzala phuma. Ngishilo athi phuma qala. Phuma qala mzala. Ngizose ngibeke phansi kwakho wena. Kodwa mzala kodwa wena kwaba kahle. Ihambile nje. Ngoba ngitshela ngoba into yakho. Sasizile konke lokho manje. yini sekwenze njani naxokosela kangaka manje Anmeni. Khona into wrong eyenzakele noma mhlambe ke nihambela phambili. Cha ibe khona isikwenza ngaphambi ukuthi abantu basesitolo bafike. Okay, imani ngiyabuya khona manje bafo mangiyavuka. Uthemba ngicela ubuye ingalo kaFrank. Okay. Alright, nice super glue. Usebenza Steve. Yabona le izosebenza thathe mbekeni la. Bamba mzala. Mambe kahle, mbamba kahle. Yeah, kuloku naka insipho zakho bamba lapha. Ima mzala. Hayibo. Azo. Yabona manje, la into engicabanga ukuthi izosebenza kahle la kakhulu. Bafo, waza. Ngicela manje kuse mina ningamnika. Suka la, suka. Bamba la. Azo. Okay. Yabona ke bafo. Ya, ngisho.
Ngishofaka la. Ubambe ubeka lapho. Ibambe iqina phela ibambe. Uma ngifaka. Wenzani manje? Hlala isebenza. Imali. Hayi Izosebenza lena. Musana ukujaha. Bafo ibambe kahle manje. Sifaka la. Imisela. Musu ukutatazela manje. Enandi idumbe manje. Imali sifaka. Ifake. Imali ifaka. Isingeni yabona nathi. Thaba futhi Ngiyahlakaza futhi manje lena. Bafo. Yabona asenzele lapha phansi. Awukahle best. Yabo. Phelile yonke lento manje. Yabo lento le njengoba sihlanje ifanele vele udonse isandla. Qande ngesandla uqhaphune ngesandla bese jikjala lapha yana ezantsi ezalini. Ubani ohlephula yonke lento nawe? Yabo ibiza nguFrankland. Sebefikile bakwethu labantu. Mzala senza njani? Usuwenze njani? Steve, usibambise sisi. Angihlangana. Woza mzala sibambe. Ibambe kahle mzala. Frankie, woza Frankie. Woza. Aw, mnumzane. Yebo. Kuhamba kanjani? Hayi, siyabonga. Baba, sibe nephutha esitolo malana nesithombe kuthiwe ngize ngizosilana. Mnumzane. Wena ngathi unonyawo oluhle, yazi. Yazi ufika nje ngicabanga ukuthi ngithi ngikuwelele ngale komgwaqo ngiyoshaya nje obhe ababili la kanqobo. Wafuna isoshaya, awuzokala isoshaya. Angiphuzi mina mangisemsebenzini. Lalela. Mina ngiyaphuza ngisemsebenzini. Iphi inkinga? Akukho kuhle ukuphuza masemsebenzini. Lalela mngana wami, ngithi uyadeliver wena. Nami ngiyadeliver. Nawe uyadeliver. Lalela. Yabona mina mfowethu ngijwayele ukuthi mina ngiqhamuke, yabona ngoRussell nyuke ngithi. Yabona le rank yakhe yaseHammersdale. Bheka ithi khulu ngishaya ubhe ababili base ngaqhubeka ngesebenza. Nami ngisuka ngishaya lidolobha lonke ngingaphumuli. Uyabona? So into elula ke lo asamthothi shakuqanqa. Yazi masingashesha. Ngaba ungalunga kabi. Yabona singawusachitha isikhathi ashone khona. Asi. Ayabanda lamabhili. Banda mpo. Mali yakho ithatha. Yabona into enzayo. Yabona into enzayo yokuthi wena lo busy upatsana nabafazi babantu ayilungile leyo nto. Hayi besidansa. Lalela, yabona into enzayo lokudansa lokuthinta. Yabona amadoda abazokunquma izandla lofana noFrank wena. Yabona ngathi uyabhaya. uFrank. Ubani uFrank? Afana nanomazi lo Frank. Yeka nje lento enzayo ayifuneki. Bafo. Baba. Hayi kulungile yabona ke bafo wemfo usungayithatha impahla yakho. Sicela ukuthi ume kanjalo nje sayoyilanda ngayo. Benze njani ngala? Bayongisela Frank ekhaya. Ngakuthala kudaku yaphela. Anazo ke bafo. Bike kahle Themba. Lapho ke. Ayike. Sungamthatha kuFrank. Thatha impahla. Sithombe. Thatha futhi. Sibambe kahle, masibambe ngotshwala. Hayi boy ndoda, ibambe kahle le ndoda. Uyabona ukuthi wenzeni? Yabo. Yabona into osebenzile. Yo ngafa ibhunu. Lalela la, le verse osufike nayo angisayifuna, ngifune lutho lweni. Nina nje umthetho wenu lesitolo seni. Yini insambatheka zanzi koponi bese niyidayisayo. Yini ngani? Ngifuna yonke imali yami la. Lalela, thatha into phuma. Akaphume. Hamba. Akahambe. Kokko. Thatha. Akusheshe bhuti, akusheshe. Akusheshe. Thatha. Me. Thatha. Azo. Akahambe. Uma. Hayi bafo.
Ayisebenzi. Ngisikhokho ngiyakutshela wena. Dube hey. Ngisamile manje ukusindisa oB hey. Yinde. Ipiyona le. Ngoba ngithi impondo sebhasikela semsebenzi nje mina. Wena wamthuqa kanje manje. Yazi ndoda ngase ukuthi uzoyiqala ngaphi into Ngoshisa emsebenzini ubhongo. Ngabona manje uxoshise kanjani emsebenzini?